Asikubingelele kama upastor ne-channel Netflix. Sinxusa ukuthi inamba ungayisebenzisa uma ungumlandeli we-channel, uma uyimember ye-channel. So ngona yini kuseni ke-5 ntambama ungifonele, ungawasendisa ama-WhatsApp, ungawasendisa ama-SMS. Sibheka la umthokozisi Qembeni intokozo Mohoro uthi sabona fundisi, engicela ungichazele ukuthi uphupho ukhonjwe ngezibhamu amaphoyisa lawo bengikhombele bengathi ke ngomuntu ophula umthetho. Thank you in advance. So ukuphupha kukhonjwe ngesibhamu singasho lokhu. Number 1, uma uphupha amaphoyisa ngawo uPawulo uma ekukhombe ngesibhamu, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kunesitha okumele usiqaphele sikwakhele uzungu lokhu kulimaza ngasisibhamu. Wasisho nje ngoba kuyenzeka vele uphupha ukhonjwe ngesibhamu kanti vele uzokhonjwa ngasisibhamu amaphoyisa noma abantu ke. 2, ngokujwayelekile uma uphupha la amaphoyisa kungawo uPawulo uma ekukhombe ngesibhamu, ngoba lokho kusengasho ukuthi ukhona umuntu ongalungile ocabanga ukusebenzisela imithi emibi nenamandla efuna ukukugadla, kepha-ke mhlawumbe ushoda ngaso isibindi. Usho ukuthi ngenzeka ukhona lo muntu onayo imithi njengamanje osecuphe ngayo le mithi ukuthi ngabe yakushaya, kodwa maybe kushoda isibindi noma kushoda lethathe isinyathelo sokuthi kodwa useyilungisile le mithi ikhona mhlawumbe ugayile imithi, uyabona. 3, asibheke ngokwesintu uma uphupha amaphoyisa ngawuPawulo uma ekhombe ngesibhamu, ngasho ukuthi mhlawumbe kumele wexwaye uyinuka amakhwapha, ngoba kungenzeka usuligcina ulithongo noma selingase likuthethise kanzima uma ungashintshi ukwenza. Wayesisho nje ngoba ngokwesintu amaphoyisa ayidalwa, so uma sezokukhomba ngesibhamu ngenxothweni wenzeni unephutha wephula umthetho, futhi kungenzeka kukhona ongakwenzanga kahle emsamo, kukhona ongakwenzanga semhlophe edalweni, bese lezi dalwa sezifuna ukuthi zikuthethise zize kuwe ngolaka kuze zikukhalime kulelo phutha olenzayo noma olenzile, yabona. Azwala ukuthi ke number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha amaphoyisa uPawulo uma ekukhomba ngesibhamu, ngasho ukuthi kungenzeka kunomuntu ophendula manje ithongo lakho ngemithi emibi ukuze lisondele kuwe ngolaka noma limalane nawe, yabona. So bayakwazi abathakathi ukuthi behambe bephendula isidalwa njengoba amaphoyisa eyizidalwa ngokwesintu beliphendule idalwa ukuthi masiza kusisiza ngolaka. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akulonde ubusisa.